Far. Awungitshela ukuthi uhlala nobani njengoba ukuthiwa uhlupha so. Ngani ngihlala ngiwa ngiyokuthemba. Unama kuhlala noMawulidi man. Besides ukuhlala noMawulidi, uMawulidi uza ngama weekend. Ukhule nobani uThemba? Like ubani umuntu mhlambe engathi bekayi-guidant yakho wena? Phela mina ithini ukutshela mngani mina ngikhulele ePitori, that's why ngitshela ngithi I'm from Pitori. Laba abanye bambonga ngephisi yododi. It's like that emhlabeni. Yabona ngefuneralist afara sam. Umama mazanga khale. But then ngithema ngilethi ngathi mama 9000. Yazi umama mkhali ezinye inyembezi azangazibona uzokutshela naye azambiza umama. There's this thing ukuthi i-relationship yakho noWatermelon somewhere somehow it's like KK had an influence ukuthi ugcine angabi khona cause now Noma uSmile kuthiwa akabhadali noma mina ngicela ukuthi uthe ithini question yakho allegedly wena they saying you were using Uchabi doll to make views. she's okay, can I answer that? Yeah. She's saying that. She's the one that's saying that. Allegedly. No, you can't say allegedly. Arabiao. Look at not too short. Give am too short. Oh, imane before lihle cause of so we live or shower baba uzba Besides ushawa. Uphuza ama-apetito. No, uphuza ama-apetito guys lo muntu angeke Smile wayazi imbobo wena. Angithi ashambe mzala abasekusenze speaking first time before get stop samanyora ngawufela nomntana ngiphenje yonke bari wahlari phambili kathi ngizobiza nophepela thelani ngibambe ngatheli angithi ashambe mzala abasekusenze speaking first time before get stop samanyora ngawufela nomntana ngiphenje yonke bari wahlari phambili kathi ngizobiza nophepela angambuza ifundela angithi ashambe mzala abasekusenze speaking first time before. Hey yo, what up good people? It's your boy Lead CM. I'm the one and only Martin, and as you already know, we are back with another episode, and I'm not alone. I'm rolling with Smiley Baba. What up guys? This is your boy Smiley for the babies. I smile a lot like Take a lot. as I 2K Lord. Breadwinner. Bana baka. Like it or not. Kankani? Kankani. Yeah, kankani. Tanko. Abobana bakho vele, is it these two? Uyasibona mos. First one and last one. Uyabona. The first born and last born. Three. Okay, I need introducing. Ngwana Smiley, ngwana Take a lot, ni sponsor lapho JJ. What up guys? It's your boy Kunyeke. Yeah. What is up, beautiful people? Igama lami uSibusiso Hlatshwayo, but I am formerly known as Sibusiso 1. Yes, sir. Welcome to Unscripted, guys. Feel at home. Yeah, not Alexander. Feel at home. Yeah, we've been waiting for you. Hey. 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 Figure 8. Yeah, today we figure 8 out here. Yo. First First time. First time smile about this card. Shy moto mfana. Sele sawubina too much. Oh, khala bemgeza ungana nomkhulu. Fethi boom boom. And bekakhala not so long ago. Bamkhalisile not so long ago. Athini? Ish. Ubani bekakhala? Yena ukhala bemgeza. Bekathini? Akhala ngale ya video le ayiphumile Khala la. njalo. Awukhalile. Akhala njalo. Hliza khala. Ngathi hliza khala. That's why ukhala bemgeza. Bavele bamkhalisa kakhulu. Yeah, ne. Smiley. Athi amangitshela. Why bakubiza breadwinner? Because of kena breadwinner yabantwana bami. Hayi, Ne- breadwinner ya Ivory bayazi. Thembisa kawufela niyazi nani ithola la. Ukuze ngithi Ipapa lona, breadwinner Yeah. nginceda laba abakhuluma ngami
ukuthi bakwazi nokudla. That's a bar. Mabaforekile babe nento yokubukela. That's a bar. Yaza ngithi abathi uSmiley Bakhipha ukuboreka. yangithola izoyenza imali Shira man. bese badla. Check bro. So manje ni decide kanjani ukuthi kuzoba i-first born second born ni decide kanjani nisikhethele or Yeah. bazikhethele or Yimi because of law yena ngimthathe vele kusase ulewu. Ngithatha usasogudlwana. Sangane vele. Yangithola ngamthatha ngampheka yabo manje akasadlali sekayihost. Lena yona indaba yakhe inkulu. smart song Ama last born vele yahlala. Ngithathe vele ahlupha Wabona umthola vela ihluphela nje vela ngithola ahlupha bhema nani yabo manje seka Clean right. boy. Yeah. faka ku rehab umthola mapayipini faka ku rehab Yeah, obvious. Yabo. Alright manje ntwana yami ngiyipheka nama yabo. yeah Ngayitshela naye from first video ukuthi ntwana yami khuleka zwakala la ngipheke uzotrend. Then ngiyakuthola okay asithathe fere before sifika kuNtanga because uNtanga I think like ufike after she came first ngiyakuthola angithi Bheka ne lona mengena naye isikole. oh Usangena isikole mina. Usmile bengena nayo isikole bekamekhela ama teacher register. Bengiyiparanoid mngani bezidlala. kade umcava Kadala. Akusinano kahle kahle njengoba ngiphushe content Dala from mina ngiyeza grade 8 yena yenza grade 9. kanjani Serious. Ngamgwera isikole. Uyakuthola. Dala ngimazi lo muntu lo. Dala before Olawa bonke. watermelon bonke. Dala ngimazi. Salayo. First born kini. That's why makathi first born shukuthi uyocala ukusebenza naye. oh Yeah. but in terms of But then uthuma- ukuhlekisana Yeah, uqale dala nami. mazi. okay when are you joining lento like a content In- creation because like it seems like you've been like this and into engithanda ngayo ku social Usho, media yeah. yeah sure Yazi into kwenzakalani abancane mngani? yeah Mina uNtanga angazi lento host ama tournament. uNtanga wangithola emadayizini vele wangithola emadayizini ngidlala amadayisi bengitakiwe. Besides ukungishaya yangithola uNtanga angithathe emadayizini athi kunenye ngifuna ukubuza ilapha shaya question and answer before ama blind date bekuphuma imsho ama blind date ayi2 yeah into ya 6 months back antwana ngithathe emadayizini ngishaya question and answer ivideo yami yashaya 1 million in one day. serious Yeah, serious. Facebook or Facebook Yeah. zonke futhi like ithi ngikhuluma kanjani. TikTok everything. Yabo ivideo ya trenda untwana next week yakhona eza athi smiling faza ungifaka ku blind date. Mina solo ngimjikajikisa nami ngihlezi ngitswafa yabo because of ngifocus kuma smash up esikakhulu. yeah Ngamjikajikisa untwana angingamsho 3 weeks yonke. Yabo untwana blind date. Bese next month yakhona untwana ngambiza. Awuntwana ke angikhomba umhlolo ngathi ya. Yabona manje angiphethele untwana le. Ngayithatha naye ngiphakamisa. Untwana mangimthatha masiloko shooter yabona untwana ungena shoot adakiwe like ne mukuhlangahlangene njalo untwana ngagcina nami sengimkhosi ngithi untwana yami yabona utshwala buzokumosha utshwala sokuphuza sonke egcineni yabo mara asaphuzile emakhamereni manje yangithola naye mangihlangana naye phethe ugwala ngamtshela untwana yami izokumoshela igama lento le kwa manje uyekile manje uyazi yabo iba right akabhema amahabla amachufu ebantwini uthele cabin akasayibami naso ibhiya manje because of ekudala uyashift bese ngamkhuza ngabe uphethe nje manje akashaya iblack ngithi ushintshe nini Ngabuye isini. akashaya iblack ushintshe nini manje because mina ngimgcina shaya iblack Noshapa black. uyoshay black Bengithingisela uyiplay. yebo leba mephuza yonke into manje relax untwana
thenga iheni ngishayo yonke into relax. stout everything Hey, yeah, yo, my life is good. Now ngibonile kule video no business. nami ngibonile hey ngifly nje kanje hey like into akusinoma ubani nobani Sizikhethelana. ovela asuke from Yeah, ne? black Yabona yabona manje ngizame connection iphethe ma yonke Straight. into bonke nhle Bonke amajita ka. yeah bonke manje khona umunye ngisampheka intombazana oh uzombona okay manje u-first born yena ke umpheke kanjani ngithi second born so sijekile ukuthi umthole kuphi kanjani first born umpheke from kanjani first video eyami YouTube mekakhona nje nawa really Yeah. oh nemnane abantu abaningi bangijikele maka uJanuary makahleza nami yish ngithola Why smile like mau check because like we are grow ku social media and yapusha nabantu why umuntu azokujikela because they tend to obvious angibeki kanjalo mina ngithi ukukhula maybe yabo hayi mona yabona nala thina sihlala khona asifiselana into enhle so next support abantu bangaphandle Yeah, and it's true lento le yazi ukuthi we talked about it yeah now smile ehle smile usho uthi like ifan base yakho ekasi uyiselebha uthi as much as uphuma like mama ugcwala ngamanye amakasi mina shemne mangisekasilamu akunamuntu ozothi nangu smile obvious sonke umuntu engijwayele kasi yabona noma ngisekasi ngirelaxile ngiyazi ukuthi maye ngiyimukhuhlwane kasi mangiphuma khani ngiyophathwa istress ukuthi yo angiphuma ngisayengicela ithombe ezi20 le ithombe ezi10 yabo yeah manje kuba ngcono mangihlele kasi yabo kwasa mina ngiphuma mighty Friday Saturday Sunday mara because of my ngihlezi ngishoot nokuphuma sometimes yabo yeah mara hlezi shootele endlini like usibona so hlezi so yeah unplomena onka ne yeah hlezi so sinokuthenga utshwala siphuze endlini hayi ukuthi siphuze siphethe Hennessy stratini surrounda hayi uJanuary watrenda ngayiphi video akusile yatrenda ngayo wayitshela abantu khona le video le ethi angazi usmile nge-white wedding ehlula abazali bakhe talang yahlula abazali bakhe ayi kodwa leyo baya la kufezela yeah watrenda kuyiphi yokuqala trend kwenye yokudala trend ile konje bengitheni mntana Dala wami uphethe trend. isayibheke engenamali yeah wena uyahleka uyazincengela yeah ile yangalela langa since kudala January like from vele nginganamali mina ne mangakutshela like angeke uzothemba ukuthi mina ngifike ku 100k ngisebenzisa iPhone 6 angeke uzothemba ngikutshela hayi Yo. sivuma it's a wow yeah iPhone because of 16 Pro yo God did akuseya kamata akuseya DM utayi ngicela Yabo, 64 manje gig hayi esikeleni straight hayi yabo cash on delivery yeah mina ngilungishuta ngamafoni abantu bangiboleka bangisendela ngisebenzisa ifoni kaMoledi wami Samsung ngi-editha ngayo obviously iquality yakho uzobona ama video akudala iquality yakho nami low yabo yeah manje umuntu akazothi uqala content nge-iPhone 11 mina ngivele ngiyabuthi lo uhlanyisa ileyo iPhone ngivula content mina content ngayicala ngisasebenzisa i-Android ngangena 50k sebenzisa iPhone 6 iPhone ekhaya ukazi ngokuthenga iPhone ekhaya mina ngisithengela ngwami ngithola umuntu icontent kwamele yenze uyithanda ngokuthi usmile uyatrenda kusasa wena uvula i-YouTube channel nalaba bama blind dates ngibhekile anyway ngisathi ngifuna ukubuza yazi bakhona abantu like osebenze naba ne ababonile ukuthi okay lo muntu lo uyathola amanamba then nabo bafuna ukuqala futhi nabo yeah bye baningi inkinga ish masibuyela Ivory bazoshabe ngithi ngiyawakhipha amagama Iti before usho sentence iti I say this with no fear of contradiction silungu nakhona mina mngani lo muntu lo kwamela ngivuse yazwayo bengimvusa ezwipini nasemadayizi kwamele naye kwamele unikwa yimi firstborn straight uyiqala ngaphi ize ngapha ugcine ngapha besides that mina lo muntu uyazi 2018 mngani wena asasengaka asalingana nami uyangibona ngingakanani manje asasengaka besides
asithathe siyibuyisele la ohlanganane khona noNtanga uthi uNtanga kahle kahle okay sitholile ukuthi umaze Sigela nani like umaze vele Sigela or even eKasi like what's happening Sigela like sihlangana Sigela mina naye obvious mina ngihlupha esikolweni mara bahlupha bonke yabona mina akusemuthi lokuthi emakhamereni ukhuluma ekhaya this yabo mina angikhulumi ngasekhaya ngikhuluma nesikolo like awezinto ezipersonal izinto ngize ngithi I would like to thank my mother like lezo personal obvious ngizibekele side lapho yimukuhlwana manje wonke umuntu ufuna ukubona usmile akafuna ukubona ukuhlwana ngithola yeah so yena ungazi ngivele ngisahlupha esikolweni every day mihlezi simakhe register yokuthi sizile esikolweni eofficeini naye mekakhona bekathanda ukuphuncha amatari wama-teacher like usmile mfithu like usmile like mina ngihlupa vele ngithe vele after isikolo ngaba focused makhani event ngicabanga ngihlezi ngenza ama-event after ama-event ngabona kenziwa ama-smash ups ngathi nami ithi ngifake isandla kanti ukufaka isandla gone that's when uqala i-channel nobo sowunayo already makhani iqala vele okay and uqalisa omunye umngani wakhe manje uwile yeah ke mina sala wena bayokushaya wena simshiyendleleni asineng yeah kunjalo sometimes it happens yeah kunjalo ayabona ne into engiyibonile content ayifuni focus emantombazaneni because of uzolimala naye lo ngihlezi ngithi intana yami amantombazane asazosilahlela yangithola mara into ovuke ngayo ngomele hlezi focus kuyo straight yangithola yeah because of nonke nimthanda yenza ama blind date kusasa lo uzofuna ukuba u-DJ wonke lo wafuzi jiki sekayawo yabo sikhohle sonke ngaye sizothini sizothi yabo ish content mfana ziyabuya khona ne maka yona inemali mngani mina ngora nokusebenza 9 to 5 job ne yeah mina ngibona ne mina ngitshela iqiniso ne mina angifuni umsebenzi so smile next awuzibona usipana ne angiziboni ngisipana mina vele from kudala ngazitshela ukuthi mina ngifuna ukusebenza cabanga yena ngafuna umsebenzi mina mngani ngingawufuni mina engisebenzela yena ngikwazi ukungena ku hydraulics ngidonta iskip esi1 se 2.5 uyenza malini yena yayichola yeah into kwamele uyibheke ukuthi phela nami matric kwamanje angisayidingi man focus esikolweni usafunda untanga yeah usafunda ushachiba now tell mngani sesikolweni wafethu ngiyaceda bayazi bazokutshela nabo kuma comments ukuthi ngiyaceda but then mina angikhoda mngani ngiyokungithole ngistudisha uzokutshela uMawlady cabanga ngicanga ba proud ngayo leyo ugcina ukustudisha nini yazwa ngiproud ngayo wayengwala esiyiso studisha isikolo singibhadali ngiyibhala into engayazi hayi isikolo sikubhadali asingibhadali isikolo ayichola bengisathi ngiyabuza ke manje kunjani esikoleni since manje sowudumile ke manje sifuna ukuyazi lento esikoleni kunjani since so how is the school life and like mina ngithumela ama-t-shirt ayongithengela ipizza serious ngani serious ungazitshela ukuthi ngiyadlala serious bathuma uwe yeah ngiyamtshela angithi bayothenga ukudla ngebreak mina wrong froster nayo mina nayi 200 uzothatha 50 rand cela ungizele nebox elincane lepizza keep the change then awungitshele nge-meetup yakho noJanuary fade ukuthi yona isukela va umazi kanjani and yini eyamenza ukuthi like umdonse umfake like content creation thina konje kanjani mina ngazi sivele sahlangana yeah sivele sahlangana ama lucky way kahle kahle qale efonini thina ama number wakhe efonini sakhuluma ngoba nama-smash ups ngaya laphaya after lapho vele mina noSmile besesikhuluma vele waya akanti uNkulunkulu bekazi vele ukuthi ayithola kumele babe yi2
ngoba angeke ngitshela istory samampela ukuthi sihlangane kanjani. Because of nakhona ne baning like abantu abangijike like ngize ngimangale untwana today nginaye kusasa kahle kukayena ngimaze vela nabangani abaningi ngithola kade nabangani ababhayana nabangani abaningi mina obviously ngathi abanye sebafuna ukubuya manje yabo ukhulu umngani mongana next like ne akakuthandi monjalo vele moso uwe vele uyabona ukuthi awunke umuntu khuluma ngawo awuyasho ukuthi ithi intwana yami leya yabo cabanga ni ulele wena umuntu akufonele ukufonela unabantu intwana yami ngithi like ufuna ukukhomba wonke umuntu ukuthi manje usmile yamazi lapho yena ubroke umcela ukuthi intwana ngicela maybe imali taxi ngiye Mall of Africa ngiyoshoot yakutshela ntwana nginamali intwana yabo manje is content is moyiqala inzima mawuya vele kwamele ube consistent otherwise mongathi uhlala 2 months ungasayinaki uzobhayiziseka ne you should now smile like mongahlala apha thona futhi fan base akhe strong anya guy powerful anya konfani if kodwa yazi ukuthi kuma content creators agcwele la enhleke esowethu ku the young ones ngithola because obviously khona lawa khoti ngithola like abo El Pico you wouldn't say El Pico like he's more older ngithola but wena you are younger than him because wena like ubo age abo Petro nabobani ngithola like leyo like age group leyo umuntu nama numbers abhaya la nomuntu okukhula so fast even noma qala into abantu bamsupport huwe yazwayi mngani ngicela ukukutshela yazwayi untwana kayanga lapha for ukuthi uyofuna imali uye ngokuthi uyayithanda lento le yeah it's love hayi breadwinner yangithola love into ayithandayo yo bane mina yazi ngilala ngo5 ngiloko ngi-editors like everything ngikulala ngo5 ngi-edit 5 exeni 5 exeni span overtime ngithola but is it worth it ne it's very strong straight yeah fele ekucaleni muyiqala content nawe ubona nje siyashuta njalo mawangena imali yabo ngaze nje ngafike ku 100k like menghluli ukuthi ngikhiphe imali i-AdSense yabo iphina khona ngisho simele uma 6 months ngaze ngayingala vele ngathi ngiqhubeka ngenza content smile serious awazi kanti yini bekubhayisa ukwazi ukuyikhuluma leyo mfethu obviously into so okumelanga usikhuluma manje because of umuntu unokuthi smile ongede nge-YouTube channel cabanga ngimsuse from 0 to 100 kanjani because of nami mengazi ukuthi uyisusa kanjani from 0 to 100 yabo yeah manje mina baba ukuthi content ngiyenze ngiyithanda yabo angiyenzanga ukuthi uzibani uthi i-content inemali mengihlule lento le AdSense till vele last December ngihlalela ngifunda ngakwazi ukuyenza yonke into yaba right yabo njengale channel yami ithatha ngesikhathi immediately first video aba monetized yabo from vele second video aqala ukuyenza imali mara naye mengafocusanga kuyo till untwana naye lokho ngiforced yabo yeah asibuyele lapho because even like lesikhathi ufika that channel was already there it's just that bonga post that channel suthi untanga fela ongathi mhlambe ukugaya motivation ukuthi upushe la channel leya huye no KK like i-first video ngifoste huye ukuthi ngidrop i-video ngifoste maybe 3 months ama video ayi2 ahleli smile posta le video smile posta le video mina solo ngimjikajikisa yabo ngiyatsofa uku-edita ngapha ama-smash best ngiyazicabanga nami ukuthi ngizoyeditha kanjani ama video wonke yabo manje vele ngiphethe team ukuthi umuntu ungenzela ama thumbnail uya edita yabo uyenza yonke into that's why bekubiza nge-CEO mos ngisakutshela ngithi bheka CEO COO ngimanage okay laba abanye abanokuvela kuma blind date extras ama extra lawo ama extras okay January awungitshele like how did you came about this name Uyethan January yo
Ayangazi yazi. Ukuthi ni weird vele. Ngimhla. Angazi nje ngoba mina kahle i-account yami beyihackiwe ngathi thingiqale nje. Angazi kwenzakalani ngavela ngabhala mina mara uJanuary yena yimvele ngithenga ngibhala lezi ezinye angazi vela ngabhala nje kahle bengifuna into yami ngiyi-1 yabo and uyitholile ne So besides the content yini like original name yakho or yena ufuna ukuyidisclose outside the content Rilebugile Rose Tawulana abazali ngingibaxolele for Rose ngisabatshela namanje ayizokuza igama labantu abadala mfethu fila kanjani cabanga nje badala igama labogogo lela ingeke cabanga Rose ngathi wazalwa 1995 ile ikhathi leza ama Titanic yazi ikhathi ama Titanic la futhi 1995 ueli no 1995 ueli 1985 sengiyabona Rose phumela ngaphandle ukuphi Rose ngathi biza ugogo akuthi gogo gogo senkhona ngaphandle no mari January Eso ngitabazala ngingibaxolele angeka ne for Rose hayi then ukusigela uyasigela noma wenza because abantu I don't think bayacafa yazi ukuthi ngiyakeleza ngiyakeleza mina ushajibana 11 kahle sengimatric man 2 months no ngiyakutshela uyazipromote amasonto ngiyakutshela ngani ngiyangena yabona kimi nama t-shirt khona uzongala if angiphasanga ngiyaya ka grade 12 ngenkani bazongilanda every day ngimnawo soyithenga udaweslimi soyithenga udaweslimi ngimnawo khona uzongala and akusiyo ngiyathemba yo hayi ngeke kuningi kenzakalayo and then awungitshele wena kunyeke hayi mfethu awewe mpiyaka dithambo is it the real name akwazi mfethu mina yazi kunyeke iphuma wapi mnganami uphuma before ujima shiwa zophumelela mina le yantwana dala ngifollow usho kanje dala yeah asaselapha ku scary room okay yangitshwala yeah dala ngifollow le yantwana yazi kunyeke kahle mina ngibuye ePitori but then ngikhule namapedi ikunyeke ngeSpitori imali okay yangitshwala yeah mina dala ngifollow le ntwana ila ukuthi ngiyalichacha legama before untwana azongicova ama video ekasidala bangibize ngokunyeke mngane straight uSmile makabona wena ubona imali ne ngimali ngokwami ufuna ukuthina ukuthi Smile ubona imali hayi awukhona ha too short aribiyao mina nengisashi nama mina ngiyazithemba mina yabona bus driver driver wenzani manje yeah ngajahe man skip amalini kwi-payment yakhe for uyenza lento aqedukiyena yena kwamela sikhuluma angeke sikhiphe ngesifike manje sangafula imali hamba slow baba last week nge30 minutes yayishaya imoto asinibonile awubonanga besibhekelele kanje ayiyahamba besibheke baba mina angihamba noKK angikazi ngafika late ema event yabona nami nabahlezwa complain ngami Smile ufika late ikufikisa late yale pachocho le moto encane le ukumbi hayi ufika late le umuntu ungaphinde lo ya uzokulovisa kuma event lo zokala no flex last no I know zokala no watermelon yeah into nami ngithathe ikaslam lapha ngazintwana amasivaya naye bengabhatalwanga that's ukuthela nayo ngifana uSmile ngithola but otherwise nje ngifikisa late ngosoma so mawuphethe uKK yonke into background 3 hours free stay uKK umcafe nini yena like uhlangane kanjani naye mongachaza ngestory saka KK foka baba ngihlangane naye nini ngihlangane naye CK1 kuma Smashop sivana uFezela okay yeah uFezela kadawiza ama 7 sithay 2 ukhona umunye wethi TK yeah ukhala wemgeza yeah fika ama 7 sithay 2 same day mina ngigibele no KK phambili ngikhani ngicela ukumazi la yes ice boy yabo yeah from lapho mesihlezi cala hlezi sikhuluma yabo sava sonke isikhathi ne bese sayeke ukuvaya bese saqala ukuvaya futhi KK mokhani lapho athi ngintwana yami
ufuna ungifake content angithola thatha ngamfaka that's why ngitshela ukuthi mina umuntu ngingahlangana estradini ngimcale ku ngimpheke so ngasho ukuthi umuntu kusasa yakujikela ne abanye ilapho bagcoka Uyabona? amapampers ukuya ngami umuntu ukukhula kubo bona bathi hayi yabo abantwana ngithi babona yabo ngenyama abafana nomzali mina umuntu angijikela fade sharp mina ngichubeke ngenza into engiyenzayo because of mina content ngacabanga content eyisha today nonke nizongilandela straight that's why ngithi breadwinner ngithi mngani ethembisa untwana shay content like ivideo 1 yaphuma kusasa bayoyisha bonke ufuna ukusho Hey, manje- yawo story bonke ngiyabuza angasitshela ngalo loya seka ya DJ manje andebele seka i-DJ ngicela ukukhuluma Ema-crash igama pen. mara eish asimsaba kanamali bekati konje Future bekati DJ King. yabala bese khona E-crash. emibhampweni yabantwana yabona ifan wathwati yabantwana ya Fun bekati day. DJ yala Chucky from YouTube to DJ house Ubani lem fan Future King untwana ufuna oh lo Future Kings from nabe kasha ama smash person Yeah. and ngizobathi Mara uneyibhejeje ngizwe kanjani personal Untwana- endawo yazi into engiporayo ngontwana untwana uzenza into untwana i-role model yakhe usmile but then akafuna ukuringa yayitshwale Oh, yeah. ngiyathola. that's why ngeke uphumelele Insaka Ngoba shy afuna blind date ukuconfess. bafethu nimsubscribe leni shy Ah, blind blind date ya ngimbonile uvula ichannel kunyeke yakhe kunyeka bonke bashange channel Bonke. naye lo ushange channel iku 2.4 without video straight lapho ngisayo drop mina ngivula izolo yami ku500 without video mina ngishange vlog Eyamina nemali. nge-channel yama vlogs ihamba ngakhe eva 3 5 yeah 5 ke 5 ke igcine fanda khuseng ke 5 hayi 500 5k ka one video but Smiley awungitshela uthi because manje obviously uyabona untwana nesikole sembadala kasifuni awuziboni njenge some sort of like a Awuyazi. bad influence nyana because uyabona Next. ma uthi wenza besides mngani as Ah, long usmile khululeka, mina namthibutavaya isigelo ngizomkhuza uyazi akalovi angaye esigela yenza into mina ezilong ayile esikoleni angabhemi akwazi ukulalela umaleli wakhe umsebenzi wami nguyenzile yena kuzoya ngaye esikoleni ukuthi yenzani makazothola parents late uyazi ukuthi ngiyenzani yabo mina mngani yazi isikolo wayengasithandi why sister lami lishayilo 7 years but then akanamsebenzi that's why ngibona ukuthi mara uzofuna ngisho mase besides ukufuna mngani nye ngizofuna like uNkulunkulu uzokulethela okubelonga kuwe yeah what belongs to you will come to you ma iskola sipilongo asingibhadali Okay, ngicabanga ukuthi ke maybe sesingangena ke kulento le yabantu abakujikela izinto ezinjalo yabo. ngasibuza So- ngamanye amagama bayoshaya sifika ayivula Guys, mele nginibuze ngamanye amagama. Okay, umuntu engifuna uqala ngaye ne. What happened in relationship yakho no Kagiso Mkhulisi? Because ngiyazi ukuthi no you niphuma from the same background, nonke benenza ama smash pass. What happened in relationship yeni injani? ukukhula Ukukhula la. No, but okay, cela ungene nje kwi topic hayi ukuthi baba akusukhula baba there was a time I think there was a time basipana noFezela ba replyana ngama smash pass yeah da uFezela beka reply izinto ezisho ku channel kabani beka reply ubongani yeah but ubongano andi channel kabani ubongano pusha nobani ithi correct yazi why athi ukukhula Mm. ngoba untwana uKagiso umgcina angakabi nentshebe akazi uSmile unentshebe uSmile unentshebe umuntu omdala yangithola kwazi ukucabangela wonke umuntu lapha kwakhe yeah that's why akhuluma athi ukukhula yabona mina manje yabo angisana sikhathi sokuthi ngiyobhifa nomuntu mina manje isikhathi sami sokuthi ayabalwayo babodwa asifuni beef isifuni umuntu chicken ofuna ngimncede ngizomnceda ozongikhuluma kabi ngikhuluma kabi angisana sikhathi sokuthi ngireply umuntu or ngiyenza ivideo hey wena in why in ndlulile la yabo obvious ya into yabo angayibeka straight ukuthi akalwe noKagiso DJ Ka. ukuthi nomunye nomunye wenza isipato yabo sakhe. ukukhula manje mina manyenza into yami Nayo yabo yenza into nayo yenza into yakhe makafuna uyaleya ngale
yabo mina manje ngisana isikhathi sokubhifa if yena sabhifa nami ay ibeef ekhaya sho ukuthi thina sidla ngamamantende Chikubhifa ufuna ichicken. yabo Then uthe untanga bekabhema nani kanti indle izinto bekazibhema. Bekabhemi ugwayi. Kwa nezolo. Oh nezolo. Izolo likaze ayisho buhle uphone eklasini mfethu mawubhemile. Uzokutshela emadayizini bengisha 3 joint abhekile so. Ngiloko ngimgaya imali ngidiseto. Adliwe ngidiseto. Adliwe. Mayisikhathi sakusukuthi mina mangidliwa nginike. Amara izolo igrand kunogwayi. Oh boyibhema nawane. Izolo igrand kunogwayi. Boyibhema ne. Izolo igrand kunogwayi. Hayi akaze ngibhema. Sengiyasho nje ukuthi insango i-right kunogwayi. Why usho kanjalo? Angeke ukhulume ngegwayi. Kunyeke maye sekabhemana nogwayi. Yabo abantwana bayamgcolela kunye imani kancane ngisabhema ngamtshela kokuqala ngathi yabona ntwana yami ifoni safuna sebenza sonke chubeke uyenza so yabo mayikhuzekile mayubhema ichufu uyazi makazokala kimi ekhaya every day kusini uyangihaka ukuthi nginukele yabo ukuthi akabhemanga noma vele angathudla amaholes nyamazi lo unoclash kwaye unokuthi mebayenzi so imshise kancane nyamazi izandla plus yanuka yabo manje ikhuzeki yambona naye maye ukhuzekile ne akasaphuza into ezibabayo maye uphuza into eyisoft nyana yeah nimshayisa angithi uphila soft life manje uyahola manje uyahola washo last time bakehleza kubula tsahola ngikwazi ukungena ku hydraulics ngidonti skip esi1 se2.5 ngale mjita lo phela bese kubuye nechinja ngazi imali impati yavuka then angitshela ngegama leli ujwaleng Mr. Iya like especially asiqale kujwaleng ujwaleng usuke lava ujwaleng bafethu yazi inyinja yami enkulu bafethu escape town role model yami leyo yachola liyasho ukuthi maye yiyo enyenza ukuthi ngithanda Nike escape yemenza hlanyekayo yambona ushebeshi lapha sangena lapha angakavuthi mara lapha asathinda amagiginyana lawo wasekazi uye washa ushebeshithi ngebhodlela escape town yazi macethu kumshathini athini iya jwale la uthi ngithanda blind mngani yana izolo bengikhuluma naye ngevideo call ya uthi nyencane dream come true bangibhukhe ne role model yami escape so thola ngisho ama bookings ane yo mngani ngibona yeah nale bank account imangele yahlanza ngasibona angisazi mina hey ile out mina sengizoblame le ukuthi iyo ngenza ukuthi ngibe so yeah okay then going back smite mfethu mfethu everyone can see dog yangithola like there's been a distance between wena no Thamelona mfethu yangithola and now other people ba feel ngathi you are growing this channel enja using the channel yokuqala yeah there are people who thinks like that yeah there are people abacabanga kanjani yeah ukuthi njani phela he shares phela remember no listen let me cook phela uSmiley well mina it's information that I've got people have been telling me ukuthi like he shares stuff from that channel that he started u share ama stuff lawo channel le yakhe le iqalile to le channel enkulu then audience le channel enkulu iyayibona and they feel like abanye it's the same audience le mlandelayo because of it's already been there yangithola so phela le channel le inegama lakho Smile anyways so makavula i channel it's like abantu baya the very same people ba subscribe to that channel ngizomfikisa mina no asisusiphikise i-channel leya inabantu abasha leya okay yabo i-channel leya angikaze ngathi ngipromote from i-channel leya leya ngicale from kwasamanje ngisayiphusha manje yabo futhi leya ngize ngishintshile leyami sengiyeza network because of ngifuna ukudropa every day yabo from next week I'm sure ngizodropa 4 videos in a week leya yona idropa once a week
because of ama-smash opes cabanga i-smash opes afuneka siye-K1 ene-K1 sofika shoot ivideo eyi-1 ivideo le iyo drop yabo ukuthi athamele mina naye singasabi uthamele niyasebenza mina ngisebenza yabo uzothola ukuthi uthamele Saturday uye emsebenzini mina ngiyoshoot yabo but maniqala bekunjani because maniqala beniphusha mosonke into beyiqina bengakaspani and futhi another thing ukuthi siyambona uWatermelon online sometimes uya kuma groove ayena la angaze nihlangane ngalesikhathi le and ebusuku ama-smash asuke sekaphelile and nathi sisuke sesendleleni ke siyejwaleni ngithola yeah wathama niyasebenza mina ngisebenzi mina vele umsebenzi into engingazitshela yona ukuthi angifuni ivele ngiyawa sho ukuthi ngizuza ama something but ngithemba ukuthi ngizoba manje oh shit man take a bro so manje since uthi i-main channel inilethela imali uWatermelon akayiboni leyo nto leyo ukuthi maybe ngaye kumsebenzi naye angene kwi-main channel ayenze or asiqalele yakhe ke naye side she does have yakhe just that akapost into wenzani esayidini yabo khona into azenzayo esayidini abantu asiboni ngokufana yabo asiboni ngokufana yena ukhethe ukuvuka ekseni mina angikhethi ukuvuka ekseni yabo okay ngithola yeah so mina vele into yokuvuka ekseni into engazwani nayo mina ngingcono ngivuka ekseni ekhaya sebangitshela ukuthi ukudla ku ready phela hayi ukuthi uvuke ekseni yokumlungu hayi ukuthi ngivuke ngithola singise Cape Town manje ngiyasebenza right manje ngisebenza mina so manje mayeloko icontinue like lento lena like uqawuthi channel izophusha kanjani like le ama-smash opes makwenzeka so mina ama-channel ngawuphusha noma nemina ukuya ngami mina ngifuna ukuba nama-channel ayi-5 straight ahola imali ngiwaphushe wonke ngishaya nge-team ngaba angeke sivume thina ari batle magapu mo uletsi Casper bheka like ama-editor so hayi nina yazi lebana baka kofela yangithola yeah ikhona ama-vlogs ikhona ama-pranks ngisayenza ama-pranks ngisayenza nesitoko sami zobo so na 3 manje ni already blind date vlogs okay asingayibali le main so na 2 yeah singayibali le main asishiye le na 2 manje yo more still coming lena mina ngathi 100k kanike ngizophusha ama-vlogs ucawe phela thina ukuthi hlezi busy every day sho ukuthi ngiyadrop every day hlezi nginibona bengibone futhi nokuthi there was an event labo ukhona bohlangane noPetro which event was that Mr. Project Lane mega hostel untwana sathi ngcono imsupport yabo yeah feel namanje ngiyazama ukushaya i-collab nama-content creator because of mina ne ukuya ngami ngikhetha ukusebenza nabantu basekhaya than ama-content creator because of yawazi ama-content creator moku first time ngihlangana yabona ukuthi loya angeke ngihlule yabo naye uthi angeke ngihlule yabo manje sizo-actelana somehow angeke sinikene same energy manje lo siyazi ngihlala naye ekazi ngimjwayele kungcono umntwana sirelaxe sonke esivaye sonke yabo uzobona into ukuthi umntwana smile ucaba abantu abaso yabo mina ne mangikhomba ifoni yami ngishaya ama-content creator baya like most yabantu ukuthi nawe awubacabanga ukuthi usmile yabazi la ngiyabazi yabo mara mina ukuthi ngisebenze nabo ngiyacabanga nje ukuthi angeke sinikane same energy because of umuntu akhona ukhuluma i-English thina yabona ne yabona mina ukuze ngingafaka ama-subtitle ngiyenza ngama-sboom mina baba ngiyenza content for ikas that's why ngishi blind date ngiyayifuna blind date yami you talk too much English you talk mina ngiyayifuna blind date yami awumzwanga lapha yakhuluma nala kana shaya isilungu asifuna bo Siri thina idonsa ngamakhe newari ngizochange ngingawari yabo and then content yami it different yabona ama blind date wethu akusam blind date lawa ayenzwa wonke umuntu mina wamahlukile futhi ahluke 10 times mina sibizo alostro man ufuna ukupheka umntana abantu
Simfake nolihliza bampheke lapha. Abayompheka umntana abantu. Bapheka bani? Yena la rosto. baba. Ubani igama lakhe? But now Smiley walk text and take us to that moment. The first time we met, it was on YouTube. I think I dropped the video. I'll text my main account yakho khumbula leya ku in the special pass. Yeah. And you were like uhlala va sifuna ukushaya collab. That's the first time nana sahlangana saqala ukukhuluma so you. And then we met kule special pass leya abayishaya eGlen. eGlen ngifikile nakhona. Onke umuntu angimele. Sahlangana eGlen. Yeah. Face to face. Mara bese sikhulume eBelasini for isikhashana. Nalapho busankoloti blind date namanje ngisayimelile cabanga. Sayishaya content khulileke. Yabona manje ne isimfethi inkinga manje ngisayenza something. Angifuni ukukhuluma. Nina nizobona base ngisele ngiyenza noma ngalithi Smile. Oh, siyazi ushaya Smiley Entertainment most. We know. It's not like we don't know. Or maybe there's something There's else. more coming. Take something. Yazi mngani ku entertainment singaki. Ningaki Vele kuthembe sifo. Uba no shota yara. Ulo mntwana lo bombiza ulihle. 2 girls 2 boys. Yangithola. Yeah. Then khona lo munye lo lo mjita lona khona lo munye umjita nokusipana naye lo benishayina i-double date ubani le mjita lo ya naye ukhuluma ezinye izinto man uDola ni uyi DJ yena bo so unokuthi Smile ngifake yabo yeah sinokumfaka lapho nalapho nomunye uchiko naye sinokumfaka yabo mara thina ama blind date wethu abantu masifaka masithi maybe sofaka wena aba ithi clip video wena khulume sap what yakujikela comment section we want kunyeka we want lihle so mina yabona ngizolalela comment section ukuthi thini ukuthi wafuna ulihle wafuna ulihle wafuna kunyeka wafuna kunyeka ayikho into engizoyenza because of mina mangabanika lo ivila khona ithola ama views and vele I think untwana ngaba blind eshy like thina si enjoy it but ama views afuna ukunyeka lo muntu obamjwayele. That's what I'm saying. I think right now it's not like a good time yokuthi wenza ama blind date nabanye abantu because abantu ba focus nami manje nje because abantu ba focus udumile manje kuma blind date so cabanga so usuka ngapha ufaka omunye umuntu esingamjwayelanga ufaka usibusiso I don't think abantu bazo react the same way as ba react ngiyashisa fere ayacavane manje ngizama audience iyahlanyela ukuze ngidrop every day singithi kunyeke in a week bayombona kayi1 bayembona Tuesday. Yeah. Oh yeah. Wednesday babona ulihle. Okay. Uma Thursday usifaka umunye. Yangithola. Yeah. Mina as host mina ngangibona uma Saturday Sunday. Sinini nibona channel wakho. Sinini nibone omunye so siphula. Sinini nibona uKK. Yabo ezama host. Yabo. Because of mina vele mina mangathi mina ngiba host ngiwa ngiyakhathala. Yakhathala. Yimi umuntu. Yabo kwame sicabangelana sometimes ukuthi Smile yakhathala. Yeah, because of mina ngishaya ngama banokungibook akusimi DJ akusimi mara ngibookiwa kudlula DJ bakubukela Smile because namanje mfethu wena I think unama event like 4 like ukuthi wa attend like wasoya bakubukhelana 6 akho 4 event appearance 4 yimi 6 uyi i5 uyi okay 654 yabo wena ngibukela event appearance ukuthi ngizile ukuthi abantu babone ukuthi kuno Smile phela nje yeah they just pay you for that yeah and after masifuna imali siyaphuma and then mina angifakiwe poster with deposit yeah ongeni go post yeah and ngibone ungene no Uncle MC imagine though ngani Tracy yamazu Tracy yeah Tracy singabantwana bakho yambona yeah uzeyicula lengoma yangithola lapho lo muntu apho Smile uthe kimi ngithi utheni kimi ufuna ukungishayela ipost bese ungitexte namhlanje athi hayi sekulate iwatwa poster yami ise outside so wathini kimi ngizogaya mic for ukuthini yangithola yeah upresent untwana because he's my father is your father awungitshela ukuthi uhlala nobani njengoba ukuthiwa uhlupha so ngani ngihlala ngiwa ngiyokuthemba unama kuhlala nomawalidi man besithi kuhlala nomawaledi uza ngama weekend ukhule nobani uthi like ubani umuntu mhlambe engathi bekayi guidance yakho wena
Phela mina ithini ukutshela mngani mina ngikhulele ePitori. That's why ngitshela ngithi I'm from Pitori. Ngithola ngikhulele ePitori grade R 1 2 3 ngithe 2013 ngazala yayithola Gauteng. Ngithola ngahlala noMaulidi neStepfather which is Maulidi wamseka divorce time. Ngahlala neStepfather bazalila intwana yaka mama milasbon ka mama. I'm sorry to say this but intwana milahlekelo ubaba but then I'm his father yangithola. Yeah singitake care of yena yangithola. Chema kaceda ukulahlekelwa ubaba. Ngase mina ngicabanga kahle ukuthi hayi yabona manje kufuneka iplan ngoba umama mfethu single parent akakwazi ukuthi si3 ekhaya ngeke sondle sonke. Yangithola uzonondla no yeah uzohluleka yangithola yeah which is my izinto zishintshile mina sengondla bona manje. Sokuyi breadwinner. Sekuyimi breadwinner. USmayila akasase breadwinner. Kimi. Oh. Uyo ngenzayo ukuthi nginakekele laba. Uyi breadwinner. Yeah, yangithola. That's why ngithi yabona without le ouch le akusimi nisi straight. That's why akutshela ukuthi mina bengiyiphara mngani bengihlala like angazi bengeno yini but bengine depression mngani bekazi ukutshela naye mngani bengihlezi ngiseparkini ngibhema izolo lino what ngihlezi ngilele. Ulele eparkini like masifike eparkini siyabhema siphuzilini yayibona ilini codini yeah felt drowsy yangithola angazi ngiphuza you've never ilini mfana you can make you feel drowsy like uzofuna ukulala mawuqeda ukuphuza ufuna ukulala straight like ayikho into ofuna ukuyifunda umama every 2 minutes ufonela untwana. Yeah that's why now I'm nini kini Saturday last week Saturday yeah bengizonontwana ekhaya besoshintshe besingazi ukuthi umama mukhona. Masifika lapha untwana uMaulidi akuca ngamadola amtshela at Smile without wena bengiyeke ukuya beso my real name is Kia. Yeah that's why mina ngibonga untwana. Yeah ngiyengimkhohle untwana noma ngabathi ngibamba ilocho ini mara yabona untwana that's what's biza ngebreadwinner. Yeah breadwinner ne. Yeah, Smiley, he helped a lot of people, and I think that's the reason also why he grows heavily even on social media. Yes, open heart. Fact. Laba abanye bambonga ngephisi yododi. It's like that emhlabeni. Yabona ngefuneral estafara sam umama mazanga khale but then ngithe mangiletshinga thi mama 9000 yazi umama mkhali ezinye inyembezi azangazibona uzokutshela naye yazambiza umama ngitshela thi Smile without wena ngazi lo mntwana wami bekazoba yini. Wena ungitshela wena okay besides ukuthi umama kubona kanjani wena do you think where were you gonna be if it wasn't for Smile? Like be honest ngitshela ngithi mina kube nginya ubase manje mngani cause untwana mina ungichache to the point ukuthi makangichacha ngisemadayizini ungichola sengikhuluma like emadayizini sengikwera wonke umuntu sengikwatile sesifudu sekufuna ukuliwa. Untwana ngibiza sentwana fresh ukubuza something ufuna ukucova ivideo la untwana thema kangicova ivideo kusasane shy 1 minute within 12 hours yakusasa mangivuka ngithema ngithi ku Facebook mangiloga ini 1 minute untwana ngitext athi untwana yami ushayile ngamtshela ngathi ngifake ku blind date ngoba bekasasha ama blind date ayi2 ya lama blind date onke bewabhale 3 months ago ngitshela ngathi ngifake ku blind date mina ngizoyivusa lento actually awuntwana thema kangifaka yat since from Durban straight line. And Smile icabanga ukuthi kube bu collaborate ne biggest influence ofuna ukushana ama blind date. Do you think it was gonna work? That's why ngitshela ukuthi mina angina pressure ukuthi ngizohamba ne-influence ukuthi uyi-influencer kuyi mina angiziboni ezi-influence ngizibone ezoSmile yabo. Yabona namanje umuntu ngamnceda ukuthi uzongijikela kuzoya ngayi yabo ukukhula yabo asayikhuluma sokuthi umuntu yakhula abona ukuthi awuSmile ungitrendisile uyanginews yabo uzoyibona kanjalo yangithola ngamthola umuntu abheme umtshela intwana yami ungabhemele bantwini yabona nami ngeke ngibone ngiphethe beer maybe ngabona ngiphethe beer umuntu athi ngicela isithombe ngiyahlonipha isithombe sakhe ngisusa ibeer yangithola manje
bayaba khona abanye bangithole maybe ngihleli emotweni maybe bashute from kude yabo ngicabanga besivile khona umuntu akulandela uye toilet uyokushuta uchama uye post villa khona bayashutha uSmiley yabo manje mina ishinda indaba lezothi yopifa nomuntu bani khuluma ngami mina as long mina ngenza imali ngisupporta yabo mina mngani mangitshela manje ne wonke ama-crush wami ngijole nawo ngahlabile because of the ouch angisanandaba ngokuthi namanje nanoma ngingamfonela ngayiphendula yayitshela ngoba uyazi ukuthi le inemali nefame akasagibela itaxi sekayabholcha kuyafana noma ngajola nomuntu ofamous angeke abe famous yangitshola asimazi namanje Okay, Smiley. Angela Tiago. There's this thing in faith told. Okay, I mean there's some stuff that I'm aware that I know and I want you to answer dog because when it takes time go to Bella young told. In faith there's this thing you would see a relationship yakho no watermelon. Somewhere somehow it's like KK had an influence ukuthi ugcine angabi khona cause now there was this thing you would see like mangabe nizothatha mhlambe uzo KK azokuthatha nivaye obviously watermelon she was forced ukuthi agcine like yena abhadala or else when it's not make sure ukuthi wena ubhadalelwa kanjani ufuna ukuyithatha le waza ngapi uzamngana uzala ku best friend okay yeah it's ayiphendula le hawu ulingane hawu ke nokuba kulezi zinto lezo zo protesting kodwa still so but other than that yeah let's start here uyizwile question ungizwile yeah ngizwile ngiyaza kuwena mfowethu okay let me start with my intro okay no it's fine KK Caleb Mgeza sele so ubina too much fethi pum ngani komfowethu jungle oats angiwathela every day amagama but other than that yeah ngiyambonga uSmiley nami ngicela ukufaka lapho he made me who I am today. I wanted fame. He gave me. And it was just uvele washo ukuthi hayi ngizokunika leyo nto leyo. Asiphenduleke umbuzo wakho ubuthi inkonje uwater mina kuba ngathi uSmiley uyangibhadala. Okay. Enungibhadala le mali ngimcharge yona. Hayi ukuthi athi intwana no. He gives me what I want. Yeah. So I get satisfied ngemali yakhe. So abanye mabathi ababhadali noma uSmiley kuthiwa akabhadali noma mina ngicela ukuthi ithini question yakho no like there was this thing ukuthi uKK like because of like is a friend of uSmiley yeah so it's like wenzela uSmiley ifavor ukuthi yena like he can just like ride no KK without paying where else uthola ukuthi abanye abantu who are in the car they are forced to pay but uSmiley because of his the closest friend like it's not ngicela ukuyiphendula before uKK ayakude okay uSmiley ubhadala yonke into ayi1 yeah one transport uyenza ayi1 ukudla siyadla akekho omunye umuntu nangaphandle kokudla itransport ibhadalwa uSmiley ayi1 akekho omunye umuntu oke wathi ubhadala itransport kungabi nokuthi bathi ubani ubhadala in siyagibela imoto singabhadalanga imali thina as long as sazi ukuthi okay sharp mayingabe ubhadala itransport angashodelwa imalani yokudla nemali asona so skipha lapha transport asingeni ibhadalwa uSmiley transport enebathi ngiyadura yithi singazena bathi uyadura wena bathi ngiyadura abaningi bayakhala bathi ngiyadura angazi uSmiley umkhona as long thina sik afford awufuna le uSmiley yakhona ngisho yazi mina first pay yami untwana athini kimi untwana yami imali yakho izokhuphuka nge500 every month lapho more than 3k ayikakhuphuki ne500 yazi into engijabulela ukuthini yabona January ngiyothengela wonke umuntu wasekhaya uniform impahla yonke into ayifunayo it's on you yeah ngifuni imali ye January ayi December ngibali ye January mngani wami ne qhubeka KK yeah qhubeka KK yeah
Yeah, it's that. Usmali uyangibhadala. Uyanginika imali yami. Abaningi bahlulekile ukunginika imali yami. Mabaqeda bathi uyadura. So ayikho lento yokuthi bekhona uSmile bomenzela ama favor, uSmile angabhadali. There's nothing like that. No. Espanini akunama favor. Akunama favor. Because nami ngiyabala amatayere petrol, you know. It's a car. It needs to service at the end of the day. So ngiyayidinga leyo mali. So it's true ukuthi wena vele ufuna fame, we are confirm and say vele fame mina bengifuna. I fall in love with it throughout the road. Kube nje kungiqale nje ngagera kuma Smashing Pass. It's not because of that. Ngithanda from the bottom of my heart ngasho kanjalo nginama video dala kodwa sengawasusa ngaqala ama account wami ngabusha but yeah dala ngincenga nami ngizama ngithi one thing ngizoyenza but wavele washo ukuthi hayi uzoyenza kuyenzeka wayenza kuyenzeka. Yeah. Okay. And allegedly wena they saying you were using Uchabi doll to make views. Oh. She's okay, can I answer that? Yeah. She's saying that. She's the one that's saying that. Allegedly. No, you can't say allegedly. Arabiao. Look here, not too short. Give am too short. Again. Arabiao. Okay, indaba kaChabi doll imsisi ubuhlungu. Batshela umrip. Ngiyathatha bara. Lesenye khalad. Uyathwa yini? Wena manga mngani wami. Uyathwa yini? Hey. Wayecula nengoma wesathela. Awududla madoda. Wayicula ingoma. Yazi yangiphatha kabuhlungu mfethu. It was the last part. I even remember that. It was the last clip. Clip okugcina nje kule video there and then yavele yangibhora out le video there because of I feel like some other things she said there was unnecessary. Okay. But other than that our relationship was fine. It's just ukuthi siyabantu asibonga ngokufana. Yabona? It's true ukuthi sihlukene. We were in a relationship. We were happy njengoba besingisibona kuma social media bese ngayi-act le nto le. Okay. But it came to a point where there was too much, man. It was too much. Too much how? And what edit? Like what did you say? A lot, man. It was just coming left, right and center, you know. We couldn't, let me just put it in a simple way, and it's the last clip. The situation kaChabi doll. No, let's go. Chabi doll, we couldn't have a talk without fighting. So umuntu onjalo mfethu singayapi. Yeah, we couldn't have a talk without fighting. Kumele silo kuqala ngaphambi ukuthi sibe ne talking kahle but ama videos kuba ngathi si happy. Obviously ngithi sithatha lama happy moments phela. Lawo la kunyiwa khona ngithi obviously camera won't be rolling. But other than that, you know. Yes. No, angaqedi mfethu. But wena, okay, but wena is it true or not ukuthi wena wakwamfebela? No. Angaze ngifebela. But then how is it possible ukuthi there was a kid outside? Okay, with the kid situation, she got me with the kid. The kid was already in the tummy when she came into my life. Is it? Yes. And she was fine with that. Like and she was okay. Yeah, but another thing that broke me too much. Me losing my kid. It was a very painful. Yeah, I heard, man. I'm an RAP, bro. Yeah, I'm man. really sorry, man. I lost my unborn kid. Hard luck, boy. Yeah. But other than that, she had bad talks about that shit, man. She had, but I wasn't comfort her. Yes. Yeah, she failed to comfort me. That's why even our relationship led us to ending. Yini into ayenzile okay mawusho ukuthi like okay ukhuluma wathini? Ayithi vele lo mntana bongamfuni. Yeah. So she knows from her bottom of her heart what she said to me, and that broke me till today. But I never showed that. But when you were still talking to your baby mama and they were like long talks. Obvious, phela iCheria ibaby mama. Yeah, but you relationship. Okay, kanjani? Ima. uChabi doll ufike vele into yakhona iyenzeka. Yes, I agree. Yes, ufike vele the baby was already there. Yeah. But also now you can't tell me ukuthi siku relationship ane and then you are pregnant for
other guy. Ufike sebajola. Ufike umntwana vele sekasendleleni ukuthi vele siyombona like sekasendleleni. Usithatha apha imfowethu lezi indaba. Shona phela noma niyafonelana. Podcast. That's why bengisakutshela ngithi abantu bafuna ifame. Bayilandelela for ukuthi bafuna imali. Abayifuni ngokuthi bayayithanda. And then he fell in love with the content. That's why he get close to content creators. And now there's a misconception to people who see you with other content creators. At the end of the day, like, how are you gonna grow if you're all by yourself? You won't grow. Like, that's not growing. So you need to link up. As much as these three are together, you see, it makes a bomb for them to be like this. Young Tol. Obviously, they shake the internet together. Even if someone else, even if that guy can shake the internet, I want no January, no Smiley. But the minute they collaborate, obviously, that's when like shit like start to hit the roof and blows over. That's why Ntwana bekangitshela ukuthi ithi Ntwana a present ngimtshela ngithi hayi uwongifake kulento uzwe iqeda lento angifune enye presenter mina mangishaya blind date ngifuna yena ayi1 mina ngizobe ngikhona ngenkani ngiyangithola nami ngizoba khona ngenkani besides ube khona ngenkani arito utlwa kakunyeka besides ukuthi uzoba khona ngenkani umntwana sekhaya ngizokucharge ezumntwana sekhaya but then mawuzongilethele enye outside engayazi ngizofuna nini nomndeni wami engazi ukuthi yini ngangena ngani yangithola that's why ngingafuna umunye umuntu ukuthi azongishayisa blind date makashayisa umunye umuntu mina ngingeni so ushukuthi outtime you guys like it's chai vele like I even deleted the videos and there's rumors that she's saying I locked the videos obviously on TikTok kumele vele ngwalokha ama video and then obviously ama viewers take the way they are ama likes ama viewers ama likes ahlala njengoba njalo ngiku 900,000 yebo ngisizile yena I won't lie she did help me mara nangaphandle kokukusiza nisize but if yena ufila kanjalo ukuthi yena bakangenzele favor Jimashiro simple abantu sebamkhohliwa basamazi ayikho bala usesekhona amna ngiyambona yena vele usavutha usichabase kanje sichabusaba nje ngamblocker nokumblocker so angimazi nokuthi uposteni ngiyazwa nje ama rumors uthi uyangikhosa ukukhuluma ngami ngendawo lapho how did you feel about the Kellogg situation dog yangibhora from day 1 ngiyizwa kanti ingoma yakhe ku podcast that thing it's not like I implemented the thing go podcast it had been there it has been something that had already been it was forever there bengisacela ukubuza kahle kwenza vele bekwenzakalani kuKhelo noChabidol ukuze wena naye vele kahle no Khelo ungene kanjani endabeni yenu kwenzakaleni ngizoyibeka kahle uKhelo akaze amoshe lutho uKhelo akaze aba inkinga ku relationship yami just ukuthi uKhelo futhi history yakhe noKhelo which I don't even know uyahluleka ungichazela till today ukuthi yena noKhelo kwenzakalani ungitshela ukuthi uKhelo washiya half njengoba yashile ku podcast sinini bathi uKhelo wenza ingoma Chabidol ithini uyayicaba ayikazi iphuma mos how and she's so very happy about the song that hasn't been released why ngikhona mina kunegama lakhe ngizojabula easy target uyayibona chada danko si easy target hayi man kunyeka useyiqedile and ayenze lutho easy target uChabidol no akusi easy target nedukuthi vele KK ukhona engomeni uzoyijabulela ingoma vele makunegama lakho or nginamanga akusi easy target but easy to find nethi izinto abazikhulume ngomngane wami ngisithanda mina like ngithanda wonke umuntu onami ajabule ungakwadi ngeke sijabule si3 so bese driver echikwade what if asishayise accident yangithola that's why kwamele yangithola just for their safety and I'm very much happy about that like the minute you told me you would I don't drink I'm like damn you're the driver you're not supposed to it's just that I can't say it to your face and say and split it out so good I can't judge you and tell you what you're doing it's this and that but like that's like obviously when Apela
you need to take care of all of these people, dog. Their life rely on you, bro. Sinakekela ngifuna uqamba manje cause siyakhona ukuthi sihambe sonke nestakwe sonke silale emotweni mara emagate uzosivusa thayi sesifikile. Then so nje it's chai me, bro. Let's try. Then in overall Sesivala, how did you feel about that podcast nje as a whole, dog? Like mase we conclude now as umjita feel like usum address ukhuluma naye ukuthi but this like it's something that didn't make me happy and stuff. I wouldn't say that on a public platform. She knows. She knows that some other things were unnecessary for her to say them in a relationship. And that day we were fighting. I had to come. I was gonna be there at the background, but because of our misunderstandings, I couldn't come. Oh, you guys like had endless fights, like now and again. Yeah, now and again. You were supposed to be there. That day you were supposed to be there. Yes, I was supposed to be there. And she told me that I'm gonna ruin her mood, so I can't be there. What's that? Mauzana yoku podcast. Yes. She knows that I'm capable of ruining her mood. What's that? Ufuni host. No, yeah. Mbona ngathi ufuni host? Mina into engifilayo maybe ukuthini angeke uze ne boyfriend yakho maybe ku podcast. Obviously uyacava ukuthi bazombuza ngokheli. And I was fine with that. Beka kanjani I boyfriend yakhe khona hayi KK. Manje ngibuka kanjani ke ku social media? Wena ngicela ucabangele yena as intombazana. Beka yofila kanja. Okay, angeke ngikhulume manje ngomunye umfana boyfriend amhleli la. Kumele ngiqamba manga ngalo ya ukuthi phela ngizokhona ukuprotect why akwazile ukuqamba manga ngami ku podcast but angakwazi ngiqamba manga ngokhelo podcast. Uqamba manga wathini ngawe wena kahle kahle? We bonile we rap up fast about our happy relationship which was trending by that time. By the time you broadcast our relationship was trending. So she had to talk about it. I was also watching the podcast that Nami Ngizovela lapha but into yami nje yavele ya rap parts and yakhelo was abakhulumanga ngasikhathi sesifuna amakhala tosemigalo mngani wami batshe. Yeah, ngifuna ilenda manje. Kashisa for lento engapheki. Yeah man. Check bro. Yeah. Jolene. So manje into ngifuna ukuyazi nje okay with everything like you said nani like all the stuff like what have you learned like from this situation, like what would you say you won't do next time that you feel like is to date Chubby Dog? Yes, I would never do that ever again, ever in my life. No matter what happens, I regret myself. I won't lie. No, relax. Kanja, okay, why? She hurt me too much, man. You know, being honest, man, that thing was so very nice. That thing was so very nice. Even though you can check it on TikTok, it was a nice thing. It was very nice. I get no ma young boys was Chubby Dog. Why angasavile? It's just that I won't explain everything from her bottom of her heart. She doesn't know how to talk. The way she speaks on Guma Smash and Buzz, that's her. That's her real hair. Okay. That's real hair. Guwe no Chubby Dog bano flopile. Okay, ubeka flopa kakhulu kahle kahle. Akekho flopa. Unifila ngathi ubani wena? Weird. Okay. Ngokuzwa iside la ka Chubby Dog ne. Bonakala ngathi iside la ka Chubby Dog. Yeah. Okay. Bonakala ngathi bani uKK. Mawuzwa iside la ka KK. Kahle kahle kubonakala ngathi bani uChubby Dog. So you manje yeah, kahle kahle sithini boyithu ba flopini. Yeah. Ku relationship yabo ba flopene boyithu. Ayi ukuthi beningafanelene, benifanelana net ukuthi niflopile noyithu. Yeah. Boyithu bana ma flop babe na ma flop wa internet ayibona kanjalo baba. Yeah, ibona ngathi benifanelene. It's only you're saying because of now, like I think you've went traumatic situations now. So that thing vele, it paints her like in a bad way. I'm not painting her bad, man, but I wish I could. You do? Yeah. From the bottom of my heart, she knows. I wish I could. Yes, very relationship. Ikushala good, Chubby Dog yazwa. Ngiyazi uzoyibukela nkosi yami. I wish you could. Mina ngicela ukuk-advise mngani wami. Yeah. Never repeat a mistake. Thank you.
That's why ngithi Cha uChapitol bekangasi mistake bafethu. Bekangasi mistake. Yeah, babengeyona. You were good together. Yeah, into ekhinyane they were ukuthini. good together. Okay, akubekangasi mistake uChapitol because labantu laba bayenza icontent. uKK umuntu emoshile. Uyazi naye. uKK umuntu emoshile. Chapitol azange kube mistake. Mina ngifuna ukubeka esayidini le. No. Kumlungisa lapho uJanuary. Yeah. I ended it. You ended the relationship? Yes. Ngoba uwe bosokhathele. Yeah. Hayi but mchita man there's this thing ukuthi intombi ayilahla mfethu wena. Mina ke ngumelusi wakamnyaka abangaziyo. Ngumelusi wakamnyaka ngiyalana mina. Yimi ngikhathalayo. Akukhathala intombazana ngikhathala mina. Yikho ngivele ngibonge ngiyabonga. Vele ngithi ngiyabonga. Bese ngiyahamba. Wena kubiza ngokhala bemgeza. Imoto ukhala bemgeza. Nami sengabe ukhala bemgeza. Yasuke emotweni. Ngavele ngaqamba imoto nje ngathi ukhala bemgeza. KK kahle KK bangazi bo KK abaye bangazi ukhala bemgeza igama lami uMelusi. So if you were to get like someone or if there's someone in the picture, would you do a couple's content again? Like or to publicize like your relationship? No. Or it's because of Hlambe lawyers is not popular because barely allegedly bomsebenzi. No, nigga ngimsebenzisa because I wouldn't say ngimsebenzisa bafethu. Yabona manje ibeka kanjalo it doesn't sound okay man. It sounds like nginjenje ngenxa ka Smile. Straight. Not uChapitol. No, uChapitol ufike sakafika. Ungazi ngobani? Smile. Ungazi Smile. So ufike it was a wave. It was a wave. Smash and pass. Shit. Yo. Yeah. Yo. That was the end. It is the end. Oh, udishe awufuna ungena. Danko. Yeah, we those lambing the meal. It's not me who's there. Thathi mic la, mic la. Hayi akazela azohlala la nathi. Nifana zela? Yeah. Uzohlala phezulu kweJanuary. Okay. She mic la. She. It's fine. She. Phezulu kweJanuary. Yeah. Phezulu kweJJ la. Oh, imane before lihle khozeka because of So we live or shower baba uzibanga. Beside the shower. Oh, uphuza ama appetito. No, uphuza ama appetito guys lo muntu angeka. Mina uyazi imbobo wena. Ini? Yabona uhlulwa yini Smile? Susa lezi into mic, bambe manje. Awungeka uyazenzisa. Phakamisa inyawo lapho ukuthi khona igandile utshwaleni. Iyo, jwaleng. Hello guys. What is it that you wanted to add when? Is that you must not miss. Ningamisi nam. Yangibona ngomthemba ka John C. Hardboard. Yazi ngichikini hardboard. Yabakuka, ngiyadlala. Ngicela ukubuza question mina ngazi ifuna ngizwa. Okay. Question yami ithi the last question enganibuza yona. Ngicela ukuthola information. Bathi is it true ukuthi uWatermelon kade hamba anikhuluma kabe bantwini? Hayi ima ubani ukubuze leyo nto? No, angikwazi ukudisclose isource yami but phendulani bafethu. Is it true ukuthi mayicala kuSmile Izakubani le question le? Iza kubani kahle kahle? Awusibuza nga one by one. Okay, ngicabanga ukuthi ngingabuza asiya one by one. Athi ngiqale kuwena, ucabangani ke wena? Utheni question yakho? Ngizwa bathi turns out Watermelon kade hamba nikhuluma kabe bantwini athi uSmile naye ngizobuya kuya athi uSmile akambhadalanga. Hayibo. So ngifuna ukuyiqala lana bese sizodlula leyo question leyo. Okay, mina iyakhona hala na. Ayikhona. Okay, sharp angeke abhadale thina yekuwater. Kanjani? No, phosi kuthiwa yenzekile. Cha ayenzekanga. Ngathi uyasebenza yini? Uyaspa okay sharp. Uyambhadala uwater. No water nayo yalazi iqiniso la khona. Bayabhadalana amaruma samanga. Danko. No water nayo noma ningambuza side like uyaqhafa ukuthi uyayithola imali yakhe nayo uyazi vele.
Okay, besicela Smile cela uyanswer wena ngifuna ukuzwa from the main Ozothi person. angimbhadali From the horse's angazi mouth. isho ukuthi maybe akasafa ukusebenza nami. mbizeni azosichazela yena. Yeah, maybe nanizombiza antshela ukuthi Smile akambhadali. Mina yenzakala late ngabhadali umuntu. Yabo. Nakhona futhi ifoni yami enye i1 ngishile. Iye phethe ama proof of payment ukuthi wayonke into ubani uhola malini ubani akaholi malini. Yeah. Angithola ngishiyile mara if wenza ufuna ama screenshot ukhombe ngizokukhomba mara wonke umuntu ayithola imali yakhe uyithola ngiyithola simple. Jwaleng. No KK na ushilo ukuthi udrive Uyayithola. ayithola imali. Oh, That's mina why angalali ngithola emsebenzini. mina baze ba-eda straight sizosithenga ne-KFC. Sometimes I prefer not taking trips and take Smiley. I prioritize Smiley. Yeah. Okay. Yeah, naba laba abahlala beku blind date boy 2. Ngithi bheka lo ngisampheka. Naye nje khona la. Na potential ngalo. Uthini? It's my man. Man of the match, Roman Reigns. yazi upara yini lo ngamgugu yazi ngimshaya everyday ngiyamtshela straight akunyeke niyambona ungakanani just that ngifaka yonke, that's why. ngeke kubethe everyday akabathi bashaya Wakawina lo mjita nje kuma blind date. Angeke wini. because of economy no John Cena body Every content in a steering it. Yeah. Danko. Mina guys indaba lokuthi angibhadali umuntu ngiyacala ukuyizwa futhi endamanga na khona nekuzo yangayo ukuthi tshela abantu kanjani mina ngiyaziphushela inkulumo zinginike imali. Yabo so mina I will keep on doing what I do best. Yeah. Because I will keep taking a lot of views. Like take a lot. Mina yazi into bangitshela yona ukuthini. Yazi mina into bangitshela yona ukuthini. Ubani? Yeah. Boss yami, my CEO. Like the brand. Angitshela ukuthi asincingi. Asneng. Samba Street. Forward pili. Igama leli Smile Entertainment lize ngayo. Yeah. Oh, lize ngayo. Yeah. Ngamtshela ngathi mngani wena la une entertainment. First blind date. Yeah, entertainment. Smile intona yami le Smile Entertainment. Ngathi izoba somehow because of ingegama la mathi sesikhululeka ichannel ngithi yakho. Obvious mabayisearch vele mabathi Smile yavela vele. Yeah, entertainment. Yeah, thina sibiza ngeSmile Entertainment. Yabo. Yeah, John. Ukuthi uzibani uzothi ubani user bani uzogcina ngokukhuluma bafethu. So this is the whole team kahle. Straight. Masifo so. Yeah. That's why ba trenda ngathi bathi utsho labangani abasha. lapho sikhule naye from 7 years cabanga sagcoka ipampas la se Woolworths yo mina umuntu engingamazi like angimthathe serious umuntu ongazisa abantu lo mina manje mngani imanager kaShimzi yangifrustana because of lo ene ngibonile udayisa nama iPhone wena manje mngani wami uyi-DM mayi mina mangathi seka i-DM for price mangathi Monday siye hangout ngiyophuza iveve yazi iveve malini Tonjulio yona yeah itonjulio macala cabanga sengiallergic kuyo cho yes mina Hennessy every day like guys silala ngayo sivuka ngayo I like to thank this guys Me like too. lo muntu lo like angazi kube ngasuye kube nguphi yabona tatswa noma mama laphazile lo muntu uzokutshela nambe kwi first time ngibona inyembezi zaka Maulidi wami ngalo muntu lo amtshela thi Smile yabona le ntwana leya uyichacha khona ne angibelieve ukuthi uyichache la wayisale yanginukumka uMaulidi ngeweekend ngithi mama nayi 1000 bayodlala nabangani mina Breadwinner yakibo. Breadwinner. This is my father. Okay. Any last words? Before nje we despair. Yeah, my last words. Ningalwi nathi singalwi nani.
Arabatli competition. Le lona. Sawa raibi mates. Yeah, ke exchange ke rekile ka 2.3 ka time alaka. I double up. Yeah, any last words? What would be your last words? Okay, my last words, I would like to thank Smiley. Straight. You made it happen. Yeah. Lo muntu lo mthembe. Mangathi uzotrenda today. Today uzotrend. Straight. And today you're going to be on the chart. So I would like to thank him. Straight. I'm inside 12,000 because of this guy. Ngoke 12,000 because of yena. Asibuzanga futhi. Just the timer. Yeah. Uyazi wenza izinto zenzeke mfana. Breadwinner. Khulumani last words. Last word ngithi thank you Smiley. Thank you Smiley. Take a lot my sponsor lapha ya sispan mahala bafethu. Abanye bayazi ngathi. Abanye bayazi ngathi. Bebangazi nokuthi yini blind date. Bayaze ngoSmile. Yeah. And abanye sebayayenza. And akusinoma ubani. Laba shoot nge-iPhone 7. Leya eksi iPhone Android leya. Singiyamboosta manje iPhone 7 shoot nge-Android. Ubani? Lo Stulu Trouble D. Ngimsabi. Tweka bro. Last words. Ngiyabonga mngani wami. Ngiyabonga baba wami for ukuthi ungenza ukuthi ngibe ne7 tawe accounting ngemampara week. Mina nginokuswabisa umzala ngibone ngichachile acabanga ukuthi angengigcine ngitwena ngizokukhomba ngibuye ngigcinile. Baba omusha phela mina. Baba straight. Mina last words, it's a bit late to stop us. We are sorry. We took a lot. We took a lot. Ay ushayile mfana. Ushayile mfana straight. And enye into ithi trust your dopeness. Yabo. Ongaye ngokuthi sebenzisa yipi iPhone osebenzise ini. Mina ngicale ngisebenzisa iAndroid. Sathi iPhone. Inkonjela yakho iTecno. Yabo. Ngithenge lo. Tama beshoot icontact ngeTecno. Sathi 6, sathi 11, sathi 13. Sibuze manje samba. Ngophi manje? 16 Pro. Ngiyakutshela. Nawe mawi charge izokutshela ukuthi thank you Breadwinner for charging your 16 Pro Max that you did not buy at Circle Cospa. Azange ngithi sesithani ngizozane 1.5 ngifuna 64 gig no. Sibuye iStore. Inkinga ukuthi asichome kakhulu yabona besizonikhomba mara manje ufuna ukubona vele sizonikhomba ibox. Yazi mina ngimeleni mngani. Lawa wethu akusama pre-owned. Lama hitcha lawo bashayisi second podcast. Mabaceda ukudrop amabhazi. Nisibize. Uzophatha 10,000, uzophatha 10,000, uzophatha 10,000, uzophatha 10,000, uzophatha 10,000, 50,000. Nisibize so besifuna sohlasela sibasa. Sure Smile. Yeah, hlomisha siya. Mina ngithi we are taking a lot. Whatever. Yeah. Okay, cool. Yeah. Pelele block osnik kama le take a lot up my. Ubani lo? Phuma lapho ukhulume lapho kusendela imali lapho because of uthulile. Hey, nekuza maruthi. Ngiyamuzwa. Mlomo. Asingafaka abanye amagama abantu already. Hey, deep mess already. No. Ukulungisa lapho not in a deep mess. If ufuna ukuphendula keza. Yeah, straight mara besinga amavara. And nakhona hayi ukuthi siringile amavara la sibaxolele sothi siyabhodla manje ngizophuza la ngigwinye ngibhodle manje. So sibamele. Manje sibayekile. Abafuna ukuthi sitrende ngabo. Bona bafuna ukuthi batrende ngathi straight. Yeah. Thina sikhuluma amaqiniso ngabo ukuthi bafuna ifame ngabanye abantu. Ukukhuluma ngomuntu ayenzi imali. Ayenzi imali. Mara ihard work uyenza imali. Ngithola. Manje moyenza uthi leya ngifuna ukumtshela ukuthi what. Lapho yenza uma 1.5 besichayile. Mina angilali ebusuku. Ngibusy ngi-edit ispan sami engisithandayo. Ngiyayenza imali. That's why ekhaya bayakwazi ukwenza content ngoba ubona umunye ayenza ukuthi uyenzela ngoba uyayenza. Mina yazulu umuntu ngifonele ngo2 yazathini. Mntwana yami angikalali. Ngisa edit uzolala mangilala. Yaza ngifonela ngosikhathi bani makalala ngifonela ngo40 singalala manje. Mathi sharp my father.
Vele uSmile unokuvusa ngo3 Yeah. tshela uthi ngisa edit Ngisa edit ngicela lapho phela ungalala. makakuvusa uvukile awusalala Awusalali. No, okay. Thank you guys for showing up, and next time just uzoyenza ukuthi sibe ne space nyana azongena nayo my sister, but you will see. Ubheke ngisamkhukha. Usamkhukha vele, usampheka vele, usasebhodweni. Kwasane manje yabona thina as rest singahlala manje yabona njengoba sesowethu so sayisebenzisa le opportunity yokuthi njengoba sila sizile sashuta bese masisuka la sifonile umngane oyi1 osowethu kanamzwala shoot ivideo one ngithola asiveli hlali sporeke la ngalong thithi hayi thina bohle sisebenza Monday to Sunday ngithola there's no rest as rest thina boss sizoresta kahle December January. And funny enough they say sleep is for the riches, but even the rich people don't sleep. Shokuthi thina siphuwa Ngicela ukubaniki word of the day before ifana mngani. Word of the day ngicela nibhale namalungu. Word of the day niyekeni ukuboleka impahla nina nizenza abangani bethu word of the day Mudima Sipari. Asipari pala nama notes. Fuck. Oh shit man. Shit bro. Yeah. Jolly. Okay. Bengifuna dlala ni game ake because bengithi kahle kahle abantu bazobuyela indaweni zawo before we do that, but I think we can play the game. Yeah, but in fact before we play a game bengifuna uSmile address this thing. In fact there's this guy owathi ushuthi podcast ngefone ubani loyo? Uyangazi umbuzi. Umbuzi. Bese ukhuluma igama. Izwane. Soshawa man. Izwane uzakutshela ukuthi khambini semti. Semti sifika grand siyashuta futhi into engibaselayo ukuthi akana camera uphethe XR ushuta na futhi iXR ekhona yena ne space. Nyamnika nefoni yami usaqedela ukushuta ivideo. Bafethu please behave and yabo bese mina nyamtshela ukuthi othamela iphathi so akayithandi yabo mina ngicabanga lo thamela lo thamela ukukhuluma something so akathandi ucela ikhathi umuntu kumele ekhathi video iposta yonke and same day umuntu okumele sinikeze imali lethu usitshela ukuthi kwamele eCapitec ene kukude mina ngathini fele thina sizogibela ama shift imali uzongisendela yona angifike endlini ngintwana uthi fele ngimangele drop ivideo ngithi imali yami ntwana khululeka ngathi okay fele yo umuntu ke soloku text abantu bami abama smash up ngiyabatshela bonke ukuthi nibatshele ukuthi uSmile uthi akafoni uba texte wonke abantu bami bama smash up solo ngibatshela into e1 naye loba ke ngamtshela ukuthi umtshele ukuthi uSmile uthi akafoni ukuthi naye ayibambe lento le ukuthi usakolota uSmile futhi into ebhokayo ukuthi akhathanga iphathi mina indaba yemali anginayo mina nekudala baskema bayizokubhatala imali yakho bese bangibhatala lenye understand that indaba yokuthi othamela uthi ucela akhathi iphathi because of part le mphathanga kahle umuntu yayikhipha iphathi because of ufunani ama views wathula ama views imali yakho nidlile yena uphelelepi ukuphi maye yena uphelelepi ukuphi vele Chayila indaba yakhe makathatha umhlala phansi ngamtshela mina ukuthi abantu bami soze baphinde baze lapho kule podcast yakhe iku podcast yakhe ma amna ngingafuni ukumfisela ukuthi i-channel yakhe ngizoyistrike ngiyazazi lezi zinto because of nami ngi-content creator ngiyazi ukuthi maybe yena iyabhayiseka somewhere ngivele ngathi ile video le uzoyenza imali ngayo phelele lapha indawo yena namanje asibheke ukuthi leyo video sayenza malini ngoba uDom bakhe because of ivideo one yabo manje mina ngivele ngamtshela ukuthi yena senze yena ayiclever uchubeka ayiclever uzobona ukuthi sophelele lapha because of uhlule khatha maybe iphathe 2 minutes so hayi manje mina like nje mina ngivele ngasitshela ukuthi ubani ukhuluma ngami uzophelela lapha angiphenduli umuntu angisayenzi next ngimdala manje into engiyifunayo ukuthi ngijabulise abasekhaya ngijabulise neteam yami phelele lapha indaba yabo ukukhula ezumuntu yabona dala nekube ngithi antwana simphendula kusasa yabo ngiyenzani ngiyabhayiza ngizo influencer lo
Uyabo? Manje ngiyamtshela mntana asithuli. Lo muntu uzorasa yi1 yena ingubeni akalele. Ucabanga abo smile. Usmile makalele. Makalele ucabanga icontent. Wena ucabanga usmile. Sibiza ngani leyo nto. Yabo? Usmile kusasa iyavuka ngena imali. Khehling wena manje usayemela ukuthi yenze inye video ukuthi ukuthi ubuhole. Senza imali. Yabona mina vele ngivela ngasitshela ukuthi hayi ngcono vele ngibe mdala manje because of ilento le uthi uzonda uzibanibani because of uzibanibani uzonda bani. Hayi yabona leyo ubuchildish leyo ukuthi ukunyeke ukuthi mina ngizonda ukunyeke uKK kwamele zonda ukunyeke ubuchildish leyo nto. Anindawo. Yeah. Into bengisakutshela yona uSmile onentsheba bamazi. Yeah. Okay. Then I want us to play a game, Smile. And I'll ask why I choose lo muntu lo. Maybe nani ngangena there and there. Okay. So qala ngale. Okay. You one must go, ne? Igama le game. One must go, and you must say why. 1 1 1 1 2 2 2 2. Kanjalo ivangela. Okay, let me see. Kahle ikusmile kahle this thing. Iqonde kusmile. Yabo, yeah, it's directly to Smile. But if I ask why, if afuna kuphendula umuntu for that, okay, you can take yabo an answer ukuthi why do you Okay. Yeah. Smiley. Weird Han January or kunyeke and why? One must go. One must go. Yo, that was a very difficult question. Yes, she said. Like, no, that question. Yeah, okay, I'm afraid. Don't answer it. Mela iphendule no. Mela iphendule it's a game. It's a game. Ukuthi choose abantu. No, uyabaqabanisa. Yiko bathi amabroadcast aqabanisa abantu. Yabona it's a game. It's a game baba. Mesacela ukujumpa lesilandela ngenye. Uzoqina ngayo. Yabona maye makayenza so. Sifuna ukwazi thina ukuthi ukhetha uzogcina ngayo. For it. Uzoqina ngayo. Okay, yabona. Okay. KK Kalabam Geza Melusi or watermelon. One must go. Aye. Kanti ama question now khabuya na. Aphendula mnganami. Freely. Into bengisayisho ukuthi mina mangabukhetha kunyeka nginkwade mangabukunyeke mangabuya kwada vele chest angisifuba. Mina nya chest uyazi. Wena khetha mina ngizoyisho khetha sibone. Okay, akaphendula. Nami sengifisa ukwazi. Yeah, yabo. Sengifuna ukwazi phela. We are all curious. Okay ke mina guys ngizoniphendula ne. Yeah. Mina ngizokhetha abantu engisuka nawo kude. Okay. So that's kunyeke and water. Yeah. Simple. Yeah. Ukhumbule. Uyibeka ngakhona. Inge content angithi. Cha, isonge content. Abantu angisuka nabo kude nge content ubani. Usuka nokunyeke kude wena. Usuka kude nawo ngithi in. I content or umuntu okuthi manje from dala. Mina uSmile ozenzela lawo ma excuse me. Wena noma kwaze kudala baba bo schoolmate ba. Yeah, ndebozala amadays naye. Mngani, besides schoolmate mina no Smile sasebenzele in YouTube yasesikoleni sethu awakudala. Beka ukhwile lo yakho. Watermelon January. Straight. Yeah. Oh, okay. Yeah, wena lithoya pani ignoring. Nakhola 4,000. Watermelon and January. Yes. Okay, for the first why? Two. Okay. You said why? Yeah, you need to tell why. Kahle. But he said babuya good. Oh, which means it covers that. Yeah. Oh, okay, cool. Even though we are a cheater, he's using a cheat code. Yeah, that's a cheat code. Yeah, to answer the it's a cheat code. Yeah. Namanje wonke labantu sizobabuza kuyale. Yeah. It's a cheat code. Yeah, Usmile is very smart. Yeah. He's very smart. Yeah, kasaphendula. Watermelon January. Kuyafana sekaphendulile, so it makes no sense ukuthi it's pretty smart. Yeah. But then abantu akhulina bonyeka bawo
ukhule nawe sibalo okusalayo noma ngakhula nawe okusalayo uyazi naye. Alright. Next. Okay. Kagiso Mkhulisi or Fezela Mshini. Fezela. Very Kumete. Why? Because of Fezela intwana yami nisuka kude sonke. Thank you. Uyayiphinda futhi suka kude. Okay. Chubby Doll or Bongani. Chubby Doll. Yo. That's simple. That's very simple. Okay. Okay, sharp. Okay. Wangakhetha ngobongani. Because of with Chubby Doll. Basuka kude nami. I've got something for you. Nami Chubby Doll. Yeah. Ima. Ngaphandle kokuthi usuka kude naye, why ubongani ungamkhethanga? Chubby Doll usaselana. Cha, why ubongani ungamkhethanga? Ubongani uchita iculture yakhe. Because of ubongani suka naye kude ngali. Bese ukukhula. Yabo. Ubonile smile feli. Kahle otshelele uSmile legama lokuthi ukukhula uMoshile. Moshila ne. Basifuna ukwazi thina reason athi bese Angeke ngize ngikhuluma because of angazi ukuthi kuyenzakala nikuvele kwayenzeka izinto fast yabo. Yabo. Okay. So ukukhula untwana ubonile smile akekho grand for mina. Untwana yale mina ngayali. Uyangithola for yena. Yeah, because singabantu asifani yabo mina uSmile ngimaze anabo macala ababhaya. Shokuthi nomunye uzithole uvele kudala. Manje nje angisana bangani manje. Akusumacala wakhe. Ngithatha labantu labeza abantwana bami. Yabo. Injalo indaba. Yabo ukukhulu untwana ubonile smile uyabheda somewhere la ngingazikhona yabo. Untwana yale mina ngayale. Manje yabo bathi smile uyabheda in. Yabo bathi ngitake a lot. That's why manje ngisebenzisa le gama. Into yenze so. Ayikho grand ngithanda. Ayabona mina umuntu ongitshela iqiniso ukuze ngikhethe January yabo mina umuntu okwazi ukungitshela ukuthi smile into soso angithandi ngawe. Now is explaining why. Yeah. You feel me? Yeah. Now is explaining. Yeah. Now is explaining why. Yeah, he was using a cheat code, as I told you. January angitshela ukuthi smile into soso umuntu okwazi ukungikhuza the rest akekho ozongikhuza. Bayazi bonke naye lo uyazi ngiyamtshela ima kancane. January umuntu simbamba ngesandla siwani mana. Umuntu okwazi ukungikhuza ukuthi smile uyabheda manje. Yabo. Okay. Okay. And then sizo okay, Shayeka Lebu no Dollar. Yimulebu mos. Ubani kanti ulihle Dollar. Yeah, lihle uDollar. Asivana nolihle. Hamba naye. Akageza amazinyo. uDollar watshontshela umphakathi. Thula manje. Uthi uDollar akageza amazinyo. No, like See, JJ said so. Tarabiao. Yes, ne why? Why? Because of ulihle yena. Kumuntu lo uthi uthanda izinto yabo nana ya nayi ngisamphe ukuthi ahlale esitele. Yabo mahleza nathi kube manje akekho. Uthanda ne nama. Inja. Utshona uMageza? Yabo. Like uthi mokumuntu lo uthi uthanda izinto ekasi bamkhuluma kabi nani yabo. I-violence leyo. Relax. Yeah, okay. Yabo. Because of ekasi bamkhuluma kabi nani. Mina ngamthatha ngathi lihle zwakala shay content. Yabo. Manje uyazi akasahambi kuphi uhamba uhleza nathi. Uyeze kusenza smile uhlale kaseliwana. Unongitshela smile. Today Kambani ngitshela siyakuphi every day hlezi nginaye. Yabo silala sonke akekho uhambayo. Uzositshela because of ekasi wona kumkhuluma kabi. Hey ulihle bamcedile nani. Bamqede kuphi? Bakhuluma kanjani? Cela ubabuze. Bathuthanda abafana. Ngifita ukudlula. Thula manje. Uyangitshela. Ufita ukudlula labo abanye. uDollar yena ukuze ngingamkhethi uDollar uDJ and under i-record label yakhe mina le akusi record label i-team sisebenza sonke yabo so yena label yakhe abangamtshela ukuthi today awuzi angekazi obvious because of under i-label lasekhasi uyangithola le i-team lo makathi emakhaya uyakwazi ukuya emakhaya mina ngeke ngithi waye emakhaya yabo injalo. Okay, then moving forward, Petro or Lil Flex?
Ngikhetha intwana yami uFlex. Okay. Yeah, I've got something for Melus. Melus, wena, one must go. Kellogg's or Chubby Doll? Oh, Chubby Doll is my ex. I will choose my ex. Yeah, I will choose my ex. Yeah, ne? Okay. Okay, guys, thank you very much for coming. Is there something you'd like to add, Sbu, from your side there? Sbu zamanye ama-question. Sbu. Anzima kabi. Ukhuluma isingisi. Angizobaxolela next time. Oh, Iman, asine. Samba straight forward. Yeah. Challenge. Sascott maphuma thina umuntu ongabhekanga. Yeah. Siyamtitlana thina. Wenzang manje? Dula fathi. Siyabonga mngani. Hi, please do like, share, comment, and don't forget to subscribe. We are out. Danko.